Sanibonani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. uNkulunkulu akazifuni itabane, whether esendoda noma esomuntu wesifazane. uNkulunkulu akazifuni. Angeke ngiyivule leyo verse le eBhayibhelini, kodwa ikhona. Nani nina enifunda iBhayibheli niyayazi. uNkulunkulu itabane akayifuni. Ake ngikhulume nawe wena sitabane, sesilisa noma sesifazane. Ungithuke nawe ngendlela ofuna ukungithuka ngayo. I don't care. Wena othi uyisitabane kodwa awuzenzanga. Unamanga, ukhuluma amanga alihlaza cwe. Akekho umuntu owazalwa eyisitabane, ngisho noyedwa akekho. Umuntu mayezalwa uzala ewumuntu wesilisa enomphambili, enototolozi noma enobhofelo. Umuntu wesimame uzalwa ewumuntu wesimame enemomozi, enebhiskiti. Siyazi bakhona abazalwa beziphethe zombili, kodwa azisebenzi zombili. Ikhona eyodwa engasebenzi, kusebenza eyodwa. Zikhona zombili. Wena ke othi uyindoda, bese wena uthi uyoshintsha ubulili bakho, uoperate, ufakwe ukukhishwe itotolozi, kufakwe imomozi. Kodwa iprostate lebonisa ukuthi wena uyindoda. Lapho okugijima khona amalokuzana, ama-sperms, angeke uze uyishintshe. Noma usuthanda, angeke uze uyishintshe. Wena muntu wesimame ohambayo, wena uyoshintsha ubulili bakho bokuba umuntu wesimame. Uthi wena awuzalwanga umuntu wesimame, umdali wakuzalwa wakudala umuntu wesimame, kodwa wena umuntu wesilisa. Bese uyahamba uyoshintsha lobo bulili lobo, ushintshe ibhiskiti noma ushintshe imomozi. Bese uthi wena uzofaka itotolozi noma ubhofelo. Lalela ke, isibeletho ngeke uze usishintshe. Yezwa? Ama-ovaries, ilokuzana, amaphayiphi la gijima khona iqanda lele lenza ukuthi umuntu wesimame akhulelwe, angeke uze ulishintshe. Uyohlala uya esikhathini ulokuzitshela ukuthi umuntu wesilisa, uyozufe ungene emgodini. Noma ungazi uprevente, kodwa lelo gazi lelo maliphuka, lelo qanda lelo liphukela phakathi lapha ku-fallopian tube. Yilo lelo lizokwenzela ukuthi ube nama-fibroids, ube nama-cyst. Angeke uze ushintshe. Anizenzi itabane zesilisa nezesifazane, anizenzi. Ningene umoya wobutabane. Ungene umoya wedimoni elifika lingene kuwe lizenze umuntu wesilisa, wena umuntu wesifazane. Likhohlise lithi wena umuntu wesilisa, uloku unemomozi, umuntu wesifazane, uloku unebhiskiti. Idimoni lingenayo lifike lihlebele lo msangano loyo. Awuzenzi. Nawe wena muntu wesilisa awuzenzi. Ungenwa idimoni elifike liphile nawe, likuhlebele likutshela ukuthi wena umuntu wesifazane awuyena umuntu wesilisa. Nibonakala ngendlela elilalana ngayo ukuthi amakhandeni awasasebenzi. Awukwazi ukuthi ungathi umuntu wesilisa ulale nomuntu wesilisa bese uyongena kuye embobeni yamasimba. You can't do that mangabe umuntu uphile kahle la ikhanda. Awukwazi ukuthi umuntu wesifazane ulale nomunye umuntu wesifazane. Kwazi nina ukuthi nenza kanjani nina abantu besifazane. Kodwa mangibabuza mina bangitshela ukuthi nenzana ngeminwe.
awungiboniseki ivesi eBhayibhelini ethi ma umuntu wesifazane ulele nomuntu wesifazane menze ngomunwe, noma ma umuntu wesilisa ulele nomuntu wesilisa ngena kuye embobeni yamasimba. Aningiboniseni leyo vesi leyo eBhayibhelini. Ngicabanga ukuthi nami mangayibona leyo vesi nami I can consider, ngoba nami abafazi nabo bayangihlupha. Njengoba nawe wena othi wena usuthandana nabantu besifazane ngoba abantu besilisa bayahlupha, yingakho usuthandana nabantu besifazane. Angithi nami amakhosikazi nginawo ayangihlupha. Aningiboniseni leyo vesi ke nami ngizobona ukuthi mhlawumbe kuyaphepheleka ngapha. Wena ohethwe abantu besimame ubona ngcono uthandane nabantu besilisa ngoba umuntu wesilisa ngeke akuhluphe, kodwa nangu simbonile usibanibani ehlushwa usibanibani kwabantu besilisa bobabili. Nihlale nibulalana left right and center, abantu besimame bezibulala ngendaba yomuntu wesimame, ungazi ukuthi kanti ikuphi lo kade kuyekela umuntu wesilisa eya kumuntu wesifazane, ikuphi lo kade kuyekela umuntu wesifazane eya kumuntu wesilisa. Umsangano, nisangene. Ngithukeni-ke ma-gays and lesbians, nigcine la enithanda khona, kodwa iqiniso kohlala kuyiqiniso. Ngeke nginike leyo vesi eBhayibhelini, kodwa niyayazi nisangene anizenzi. Kunomoya kaSathane oningenile wanitshela ukuthi nina anidalwanga ningabantu besimame, anidalwanga ningabantu besilisa. And nonke nina ma-gays and lesbian, akusho mina kusho umbhalo, uthi umntwana niyesihogweni, ngoba nisebenzela khona vele esihogweni. Niyisodoma neGomora eliphilayo manje nina. Niyisodoma neGomora. Njengoba umdala ayibhubha isodoma neGomora, nani nilinde ukubhujiswa. Uthi umdali niyisiqalekiso sakhe nihamba emhlabeni, nina ma-gays and lesbians. Ngithukeni-ke nigcine la nithanda khona, kodwa iqiniso lona uzobe ulizwile ungetshe. Ngiyabonga.